vlog ngesiZulu. Ashe Mazulu nale kaina awalini nagikhona. Cisha usuku lwami. Irauri spent a day with me. Lana ngilibonisa i-outfit of the day. Bengise ofisini. Ngayenza ukudla. Ngadla. Mina ukudla ngiyakuthanda kakhulu. Even if mase ngikwatile angikho right mara ukudla ujakutoja ngusha. And then lana ngihambile ngaya ePick n Pay ngayothenga izinto ezincane ukuthi ngikhona ukupheka. Bengifuna ukupheka bengifuna ukupheka amabele wenkukhu ama noodles. And then lana bese ngiyapheka. And then ngayenza amaskaftini ukuthi ngihambise mangiye emsebenzini. Mangiceda ngayenzani ngaklina ukuthi kube kahle. Intombi iyaklina mayisicedile.